Ngifuna ukuzwa la I kancane. want to hear a little bit. Qede. Then I Ngifuna ukuthi finish. uzwe obani abaqala ukuza Who are the baphansi. first time comers? Raise up your hands. Abaqala ukungena la. First time comers. Raise up your uNkulunkulu hands. akubusise nawe. God bless you. Ngifuna All of ukuthi you. uhambe uyotshela I want abantu. to go and testify. Hayi ngoba uhlala ubheka ku Don't television. look at umabonakude. Ngoba ziningi inkonzo la. Lot Naku of i-TV religion. ziningi. Even there umabonakude. But i-problem, Inkinga. ezinye ziphambana Some of nawe. them are Ziphambana upside down. nemvelaphi They are yakho. against your origin. Zangoma amadimoni. Divine is a principality. Somfundisi wakhe. Your pastor. Yini idimoni? What is a demon? Isangoma sisuke singenwe yithoba. Infiltrated by the ancestor. Ngifuna uyizwele. I Lapha want to ngifuna uyizwele. Here, Lona okhuluma la one who's speaking there umoya is a spirit owafaka. that is infiltrated. Ngifuna ukuthi uzwe ukuthi uthini lo moya. I want you to hear Hey! what it says. Ubani la? Uthini yena? Who are you? Put a mic. Saza losibabili baba ngicela umgeze ngifuna ukusebenza ngedoda mina ngifuna ukuvusa ikhaya. Yeyi mina ngifuna ukuvusa ikhaya baba mina kanti kwapi mina? Mangaziwa ekhaya kanti hey lezi mvuza akayithengile akakwenze konke mana akekho mezela. Okay. Longe. Kumele sifunde ukuhlukanisa. We need to differentiate. Umfundisi ugcine sethi phuma demon kanti ukhuluma nesidalo. Speaking to the Khona ancestor. idemoni. There is a That's why demon. lithi izwi There is the word says hlolana umoya you must examine the spirits. ukuthi bangaba kaNkulunkulu If yini. they belong to God. Hlolana imimoya. You must Khona examine the spirit. There imimoya are spirits yedalwa. of the ancestors. khona There imimoya are spirits yokufakwa. of the evil. Manje-ke mina infiltrated. njengomprofethi, You as a prophet, ophiwe gifted esimoyeni. from the realm of the Ngifuna spirit. ukuthi lapha I ngihlukanise. want you to Ubani ola? differentiate who's Ubani in ola? there. Who's in there? Sibabili saza losibabili ngumfana mina ngihleli kuye anginamshada akawuthola mina Aketheswa ngikhona. ke manje la You lapha. hear this? Okusho ukuthi i-twin yini? It means Ngeke baba ngeke. Hayi ngimnika umsebenzi khona nisebumnyameni baba hayi baba ngokuzala ekhaya uthola umsebenzi khona esebumnyameni usethenga imbuzi akakwenze konke akangenzi into kuphela mina kuphi la ngikhona. Hayi. Ubani wena? who are you? Hayi mina ngazi abangiqambe egama nginagama baba. Nantsho ke inkinga. This is a problem. That's a problem now. Okusho ukuthi lo It means this one. kunomuntu There is somebody. or i-twins Ipahla. akazalwanga yedwa. Not alone. Angazi noma ukuchitheka kwesisu. No, maybe it's a miscarriage. Kanti ngifuna uyizwela. Manje Yeah. nifuna nginetheleni. What is the Sicela determinant to do? usizwe sivusela umuzi baba sicela No. usize. Yebo baba. Nifuna anifusele umuzi. You wanted to Ufuna reap the sivusela umuzi ba. homestead. Ukuphi wena la ukhona Where are you njengamanje? now? Khona ngisebumnyameni ngila ekhaya. Usebomnyameni. Ngila ekhaya darkness. baba. Ubani kuye? are you? Mina kuye kumpilo. Umpi ekhaya mina kumpilo. Baba. Ufuna enzeni? What is it that you Ngifuna wanted to vusa do? ekhaya ngangumfana. Wawade umfana. Ngahamba kumfana baba ikhaya mangaye. Manje usebomnyameni. Sebumnyameni baba Darkness. ngibalekelela ekhaya ngoba ngaziwe ekhaya. Ngicela ungisize ba. Angithi nezwa. Can you hear that? La lapha. Listen. Kukhona abantu There are people abala that are present. abacabanga ukuthi bona yibo abayizele They came bona. here voluntarily. Okwenza ukuthi uvume ukuzongena ngomnyango ukhutshwe yithonga lakho ukuze usizakale nalo Escorted by your lusizakale. ancestors so that you could be assisted. Kumele uyazi into You oyizelela. must know what you came here for. Ubizo It's a calling. uzothethwa amacala kini. Innocent of your injustices. Uzokhulula wena You to relieve. abantu abahamba emhlabeni. People that left on Bafuna ukukhululwa earth, ngawo. they want to be emancipated Abanye bahambe and emhlabeni liberated. Some bengazange of bayakhe. them did not build the Kumele wena home. ubakhele You lo must muzi. build the home Uvuse for these umuzi. people to rebuild it. Okay, bamba ikhandlela eliyelo lapha. Elkanda, please, stick candle, please. Nithina okunye kuye? What else are you saying? okunye? What else? Ugokwakhe. Usugogo manje. The grandmother. Awukahlezi. Ya. Angifuni umbone ehlukumezekile bese ngicabanga umlande. Ubuyisa lapha ke. Bring it.
Yeah. Ikhandlela eliyelo Yellow stick candle. mina ngokuphiwa esimoyeni Gift from the realm of the spirit. limele isidalwa. Represent the Kimina creation. lisebenza It isidalwa. will represent the creation. Mawungenalo ikhandlela If you don't eliyelo have a yellow stick candle. kwakho ngasendlini. Wherever you're staying. Awu nenkinga enkulu Oh, mawuhamba you've la got a ekhaya. big problem when you're attending this church. Ikhandlela elibomvu Reddish limele stick candle ilisiphi. represent wars. fights. Mawukhanyisa If you elibomvu burn the red ukhanyise one, eliyelo, burning the yellow ukhanyise one, elimhlophe. burning the whitish one. elibomvu Red, uchitha izitha. repelling the enemies. Eliyelo Kanda uhlanganisa. is the Esimoyeni. uniter in the realm of the spirit. Elimhlophe Whitish, you uyalizwa ke igama. can hear the Umhlophe word white. elihlaza Blue one, amadlela ahlaza oh, green pastures owafunayo. that you are seeking for. Kumele ube nawo lamakhandlela. You must have this. Uwakhanyise candle. ngesikhathi You esisodwa. must burn Uthi mawuthandaza concurrently when you're praying. elibomvu Red, likulwela izimpi. fighting wars of your Elimhlophe white. libuyisa inhlanhla. Bring your light back. Elihlaza amadlela. Green Eliyelo pastures. lihlanganisa Yellow amathongo. one, uniting the ancestors. Ngizomnikeza ikhandlela I'm eliyelo. gonna give you the yellow stick. Mbambise nali leli khandlela. Mbambise Let lona. her hold the stick. Ya kanje. La lapha. Listen. Sasikhanyisela We le are ngane le illuminated lo muntu ahamba for a naye child that is osebumnyameni. that is in darkness. Njengomprofeti As a prophet ophiwe that is gifted esimoyeni. realm of the spirit. Ngizomcelela I'm gonna esimoyeni. have him realm of the spirit. Kahle langa is come to me. Mr. Langa was to the prophet. Ngizonikeza ulanga Give to Mr. Langa. ukuthi angikhanyisele. Burn it. Baba onamandla Father, ngehlisela umoya phe send kwakhe. the power upon Yonke this into one. azoyikhuluma, Everything that is gonna say, ayenzakale let lapha. it happen and materialize. Ngopha amandla. I'm giving you the power. Naka ayangena. And enter. Hamba umlayitele uthi ngicela ukukulayitela wena ohlezi kuye baba uMbob. Upon him. uMbob. Hold the mic, hold the Ukulayithela mic. wena ohlezi kuye. Khanya suka ebomnyameni Oh, khuluma. out of the Khanya darkness. suka ebumnyameni. Umprofeti uthi Prophet angikukhanyisele says, I must switch on Umprofeti the light uthanda for you. ukukhanyisela. ngaleli khandlela. With this Naki candle. ikhandlela. Suka ke, suka. Babona amandla Oh, khanya every nakhona. candle- Beka uMbob, beka Put the uMbob. mic, put the mic. Ya. Yeah. Khanya. Hawu baba ngiyabonga Awusithola ngazini la. ukuthi mangilangeke ungangisizi. Ngiyabonga Shwabade noNkosi. Wena omhle nonyawo lwakhe baba uNkulunkulu awandisela akuphilise. Uyezwa? Ngaphandle Can you hear kwakasibu. that? Suseke. La lapha. Listen. Sakumele ukuthi athathe leli khandlela leli aliphethe. Candle. Uzohamba nalo. Take it away. Akhulume la hlala khona lize liphele leli khandlela. Acele inhlanhla, acele yonke into, abize lo muntu lo ahamba na owakubo. Yithonga lakhe leli elizomkhanyisela izinto zakhe. Okay, mfuse. The Cishe. matters of this one. God bless you. Oza ke mntana. Come, my child. Come to me. Woza. Ubusisiwe. We are blessed. We Ubusisiwe. are blessed. Ubusisiwe uyangizwa. Can you hear me? Ngiyabonga. Ima ngapha. Oh, it's not. Mancane. Oh, son. Kahle ke nguphe amandla mntana. Let Siza ngapha. me empower you. Kade lapho ngemuva. Child, behind her. Be Kade careful. ngemuva. Be careful behind her. Ngupha amandla I'm lapho manje. empowering you right now. Ngithi umlilo I said akwembathi. the fire must engulf you. Amandla wangena. Power must Amandla wangena. infiltrate you. Amandla wangena. Power must- Awangena. Power. Umlilo. Fire. Umlilo. Fire. Umlilo. Fire. Umlilo. Fire. Umlilo. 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 Fire. Yes. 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 Nanku umlilo. It's fire. Nanku umlilo. It's fire. Nanku umlilo. It's fire. Nanku It's umlilo. fire. Uyembathwa. It's fire. Uyembathwa. Covered. Uyembathwa. Covered. God bless you. Ngosibusisi. God bless you. Ngosibusisi. Nika ikhandlela lakhe. Give the stick candle to her. Come. What's that? Woza. Is that up? Here. Awubisolela. Bring that one along. Yeah. Thatha umbhobho ubeke lapha kuleya ngane. Put against the child. Ubani ola? Woza now. Ubani ola? Woza now. Ubani ola? Abekwa thina.
wena safakwa Nafaka bani? Who introduced you here? Nafaka bani? Who introduced you there? Nafaka bani? Who introduced you there? thina sesangomubi Ah? sasofana yonke into sokwenza into zobumnyama Nizofana. asofana Look. into zakhe La lapha ke. Uyezwa ke manje? Listen, can Number you hear 1. me? Okokuqala, Akuselona ke ithongo. no more ancestor. Sekuumoya It's a spirit now. ofakwe kule That is ngane. infiltrated Ukuthi to this one, uzovala so that it can lock impilo yakhe. the- Ngizoyikhipha I'm namhlanje. gonna take it out today. What I pour, I pour, I pour, I Let it pour. go out What I here. pour, I pour. Let it go out here. La lapha ngifuna I intambo. want the strip. Letha intambo. Bring the strip along. Intambo. Strip. Akuyona intambo yakho. This is not yours. Your strip. Lezi igcwele umzimba. All over your body. Ungafunga uthi uEscom. That iparastata. Ona intambo esuka la. This one crossing. Inqwaba yentambo. Many of them. Sikhala ngogesi nje wena uphethe A inqwaba lot shedding. kagesi. Got a lot. Sasa sobe sibhekisha nje uEscom ula kuwena. Duty. Escom is upon you. Mawuhluphekile wenza yonke into. You're suffering, you do anything. Na intambo. There is a strip. Ngishisa la moya. Hey. Nafa obala. Introduce you Nafa there. obala. Who introduced you there? Yama ndo bale ngani. Who's with this one? Lo hama ndo bala now. Who came Come with this on. one? Woza, please. Mfona uswe. I Mama. want to hear yourself. Mama, usuwaphi ekhaya? Where to come Kanongoma. from? Oh, ulethe yena. You brought this yebo one. kade safika letheni uzolasha umprofeti Eh? ngamletha kumprofeti Oh, Jadwana okay, ulethe yena. You yebo brought this one. Ukufunda uyafunda? Is she learning? ufundile 2021 umatric wadrop out waphinde wabuyela 2022 wakufunda wagcina ebhala ukugula lokumhlasela nje Yona le moya. yena Spirit. Ngizomsiza namhlanje. I'm gonna help her today. umprofeti Uyazwa? yebo Ithi umprofeti msize mprofeti. Help the prophet. Msize mprofeti. Help the Sister prophet. prophet. Umhambisile kubantu. Did you Kakhulu. consult Eh? her? Kakhulu. Did you Bahluleka. consult? Failed. Ngizomphilisa. I'm gonna heal this one. Uthi msize ba. Help the Sister father. ba. Msize mprofeti. Sister prophet. Msize mprofeti. Help the prophet. Msize mprofeti. Msize mprofeti. Sister prophet La lapha. Mama. Ngifuna ukuthi usu. La ukama. Come on. Angifuni mawusuka la. Uhambe uthuke abantu. Ngifuna uzwe ukuthi iqhamuka kuphi lento. Woza mama uphopha. Oh, mama imala. Woza. Ya. Lala. Listen. Wafaka ubanda. Ufaka ubanda. Mama, yebo umprofeti uyamazi mamkhisi? yamazi Thank you. Gaba. Mama, Mother. mama. yebo umprofeti Owaphi mamkhisi? Where about is this woman? umama umamkhizi uganele kwaNdwandwe Nawe mawuyifaka entombini yakho zokugagula. They will report you. Mawufake ukuthi intombi yakho ikuthanda ngoba isikhathi esiningi izinto lezi zothando enezilanda zihamba zikhona ezihamba nezilwane, khona engahambi nezilwane. Without jujus. That's why umunye mayifakwe into uzokuthiwa useyagula. This one is ill and sick. Okay, nansi intambo, awumfakele intambo le. Put it on. Don't cry. Ungakhala. Awumfakele intambo le. Put it on there. Awumfakele intambo Put it ngaphakathi on lapha there ke. inside the hair waist. Akehlule. Bekumpop. Uyangena intambo manje. Yashaleta. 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 I promise. Let it go. I promise. Yasha. It's better. Yasha. Yasha. Better. Yasha. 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 It's better. Yasha. I promise. I promise. Get out. I promise. Get out. I promise. Let it go. I promise. Get out. I promise. Get out. I promise. Get out. I hope it. I hope it.
siyabonakala Insebenzi yabonakala. Insebenzi yabonakala Insebenzi yabonakala. Insebenzi yabonakala Insebenzi yabonakala. Awushayisa phezulu awukikisa izwe Sanibonani enqabeni igama lami ngithobekile ngwakadloma isibongo kusho ukuthi ngifike la ngonyaka odlule izinto beyingahambi kahle nje kungekho kucacile ngibongile zasenqabeni ngoba kuke kwathi ngoSeptember ngacabanga nje ukuthatha iCV yami ngilethe kubaba ikhulekele ngisho istapler ngasicela la ekhaya ngoba ngangivele ngayiphotocopy nje ngeza nawo la baba wayibeka isandla ngayihambisa ngakusasa ngaqashwa ngasebenza and ngithemba ngifike emsebenzini nganikwa iposition enkulu nami engibona ukuthi idinga ukuthi ngibe nesibindi kodwa ngingiloza senqabeni konke kuhamba kahle ngingu sales and funeral and sales la eMathole Funerals ngihlela imingcwabo ngiphinde ngiyithengise futhi ioffice lami busy futhi linzima kunawo wonke kodwa ngamandla senqabeni uNkulunkulu omkhulu ngize na kwi1 on 1 nje ngizobonga baba ngiyabonga Shaya ihlombe Give a round of applause. Sanibonani enqabeni. Niyaphila maqhawe. Usolumzi wasebhizana lona ngokusebenza lapha eMpumalanga. Ngizobonga engilosini yasenqabeni. Ngalama sente ndiwaphetheyo. Ngoba akona amasente imali le ngiyabonga. Nge27 July ngoyisabatha ndivuke kuseni emsebenzini. Kanti kunabantu abakhona apha ejardini abandilaleleyo. Ndithe manzovuka ekuseni kwakho into ethi mangicobisa amafutha kaMprofeti ndacobisa amafutha ndaphuma ndangena emotweni manje start imoto zangena insizwa ziyi3 zizegqumile safuna ukuhamba nami ngenkani
andazi nami amandla ndabanawo kanjani ndathatha apho ukuthi ndikwazi ukuba ndiphume ndilwe nalezi nsizwa zagcina zandidubula 27 July kulonyaka zandidubula zayithatha imoto zihamba nayo abanga lingakanaki mhlawumbe 30 km imoto yami ndihamba ngayo ibinentambo yalapha ekhaya kababa umprofeti ubaba umprofeti wayibusisa bahambe nje ibangana mhlawumbe 30 km to 40 km sebendidubulile senise police station nakwazi uba ndincenge ndiyofika epolice station na-reporter yatholakala imoto ndithe ndiye esibhedlela beimoto seyitholakele naku omnye umdla ke ndathi le moto andisayithandi ngoba ndithe futhi ndisekhaya ebhizane ndashayiswa ngemoto ngereverse andazi kwenzakala ntoni into zama zihambi kakuhle ndathi sasenjalo ndeza apha baba umprofeti ku-1-on-1 wathi baba umprofeti akawathatha ama-1-on-1 akaziva kahle ndakhipha imali ndayibeka lapha kuSunday ngoLwesine ndabe ndifonelwa lana nje khona imoto kuthiwa noma bezothatha enye imoto ndayishiya lena ndathi ayilena andisayifuni ndabanikeza enye imoto i-R line ikhona la ngaphandle Ikisa ngicela ke baba umprofeti ngathi ingilosi senqabeni ngani lokho enivikele njalo ukuthi okwenzakalayo into zami zingambe kahle ndiyacela ukuthi into zami zikhanye nesibongo sami asikho straight ndicela ukuthi into zami ukuthi singacaca sikhanye siyabonga kakhulu osangapha uNkulunkulu akubusisa God bless. Nkosibusisa Sanibonani enqabeni. Ngizobonga kumprofeti izinto andenzele zona phakathi kwelikhaya. I'm sure na 4 months or 5 months ndizela ekhaya. Kodwa okuninzi sendikubonile. Ndizobonga into nje eziwu2. Umntanami ndandingendeza naye la egula kakhulu. Wayesuka ekhaya evale kumphefumulo. Ndathi makagibeleze la. Ufike waba right for 3 days nize naye la ekhaya. Waba right ngathenga amakhandlela neoil. Wasebenzisa zona wabuyela ekhaya. So ngizobonga ngoba kushuthi kwiveke liphelile bangifonela ekhaya bathi sekushone omnye umfana wakhona ubekade elele bebephuzile kulomuzi loyo walala bamvusa bathi makahambe aphelezela abanye kuyiwe kwenye indawo makusendleleni uthi imoto yakho ibihamba kakhulu umfana wakhona wakhulumila izicathulo wajampa kanti ujampele emanzini waphahlaza ubuchopho ingalo yaphuka so ubengcwatshwa ngeSaturday ngolesithathu ngawo lwesithathu lo mabe ngifonela futhi bathi omnye umfana uthe eqeda ukuphuza kulomuzi lebaphuza kuwo wahamba uthemba afike endleleni walala omunye wamlandela wafika wathatha itshe elikhulu wamqivaza ikhanda waphuma ubuchopho so lezo zinto lezo kushuthi kwakuthiwa kuqalwa ngomfana wami nguye ozoqale afe so ngokuhamba kwami lana yena uye wasinda kuyo yonke lento le ngithe ngisalaleleke mangifona ngibuza ukuthi lo mntwana ngoba kunegrocery esithenge makukhona into oshonile mangibuza ukuthi imali uyifumene na athi anti esisimake sesenzekile futhi owasezantsi useshonile futhi abafana bawu3 endaweni eyodwa so izolo ngifonelwa ngomunye oseThekwini uthi anti omunye untobazana la uyakhuluma uthi kusasheke umfana wasekhaya nabanye asazobathatha kushuthi labantu bathwetshulwa hayi ukuthi bayafa so ndizobonga kumprofeti into alenzela zona ubani igama lakhe mama uSibongiseni Nyangeni ngikhulekela uSibongiseni Sibongiseni. lapha khona Wherever it is, ngikhulekela wena mama praying for you. ukholo lwakho Your faith, alisebenze kuyena let it work for him. isithunywa sami Mercy of masimphephise Let it protect him. bonke ububi All the abuyele emuva let go back. impiliso mayehlele kuyena Deliverance must ngivala umgodi wethuna close the parent. bonke abagubha umgodi Everyone is abamgubhelayo opening makungene parent. bona Nkosi busisi Let them replace him. athunywa uNkulunkulu la ekhaya amathonga wakhe izwe likamoya namhlanje bathi ababonga ngiphethe imali nje manje ngiyashisa phela awuthi ngibone
Ngaka. Sishone phi imali yakho? Ngiphethe lapha imali lapha. Umama uzobonga nobaba. Umama wakhonjwa la ekhaya kwathiwa makeze la ekhaya. Kumnyama egula, wafika egula. Manje wasinda-ke. uNkulunkulu usembusile-ke ngibonga nobaba ukuthi uhamba nobaba wakhe. Inja ubucekeceke nawe uyabona nje. Mawulungisa umsamo wakhe into zoba right. Abantu once kwabheda umsamo ngeke uyithole impumelelo. Ukuze kulunge into zakho gxila kakhulu ezweni lasemsamo ealtar. Njengamanje siyabusisa njengamanje imoto njengamanje. Ngiyayibona nje ifortune izinto ibhanoyi ke leli. Ayibusisi. Ayibusisi la. Ayibuyekele lapha. Bala. Athini nami ngihlala kancane. Amen. Ngizani phela ngeke. Angenkikiza phela ngeke. Umprofeti ke uCaba lo Dr X, umprofeti wabantu noGwaja kaGeso wabusisa kwaShembe Nazareth. Ngithi uNkulunkulu akubusela lapha ekhaya. Inkosi ibe nawe mhla ka7 and8 ungakhohlwa ukuzolanda izinto zakho soba nenkonzo enkulu mhla ka7 and 8 inkonzo yokubonga unyaka. Bonke abantu abaye emakhaya bayobonga emsamo. Ngithi uNkulunkulu anibusise nonke lapho emakhaya. Siyabona nakho ke sekunika isikhiye. Sanibonani nonke babukeli emakhaya. Namhlanje ngibusisa ugandaganda walensizwa lena eyafika kumnyama. Ile njengoba ngibusisa nje iseNigeria yathola khona amathenda. Ikhona eNigeria. Manje ivusa umuzi ekhaya seyakhile ekhaya. Namhlanje ithenga ugandaganda ithengele ekhaya lesikikizi.
Dr. S. Izinto ziyenzeka. Ngithi abaphelele bonke abantu ngomhla ka-7 and 8 sidibana khona ngakhohla wafa lowo muntu uyovula umuntu